madoda. Hayi exciting. Labe sasibanga umtsizwa nabo kaXimba. Besijaha. Osicefeni. Ngathi sekuthuleke kakhulu. Odinga le moto akayifice eMaritzburg. 26 October ngesonto emini kaBar. Wanonwane Ndwangu mengadeli sekuyobonakala ngama results. Kodwa sasibanga nabo umtsizwa kaXimba. Wanonwane Ndwangu ngiyacelakala ngo26 October emini kaBar. Showground. Oyibona ukuthi uyinsizwa. Hayi uyinsizwa ngakubo. Kodwa ngithi funa le moto uzoyifica eMaritzburg. Wanonwane Ndwangu ongadelanga sesiyobona ama results. Iyozimthola umnikazi ningasifaka ama old school. Nalaba babesijaha ebusuku besilwisa ngemlomo engabe kubekwe imoto egroundini kuyaqondwana baye kulwisana ngemlomo sificane eMaritzburg.